Yes. It's fine now. Okay. Siyabingelela igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Thank you so much for tuning in. Igama lami ke ngo-ST wakwaDlamini. Siyabonga kakhulu bazalwane bami. uNkulunkulu nje alokhu enigcina njalo nilapha emakhaya. Please, if it is your first time here, make sure that you subscribe and even share with others. Ukuze zonke lezi zinto ezenzeka la kule ndawo zingakuphuthi nange mistake. So ke siyabonga kakhulu bafowethu. Ngiyi-appreciate kakhulu i-support yenu. Ngiyazi ukuthi it takes money for you buy data zonke lezi zinto, you pay Wi-Fi and everything. So siyabonga kakhulu bafowethu egameni lika Jesu Kristu. Before we start the show, can we just pray just 1 minute nje nani nilapho emakhaya egameni lika Jesu Kristu. Baba wethu engcwele siyabonga uNkulunkulu wethu ophilayo, uNkulunkulu wethu namandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray Baba ngalomsebenzi uNkulunkulu oyingcwele. Let it touch your people in the mighty name of Jesus Christ. Baba siyathandaza uNkulunkulu oyingcwele ngegama lika Jesu. Through these waves we pray mighty Father ukuthi uNkulunkulu mawuzithintile abantu bakho ngegama lika Jesu, udumo lonke lubuyele kuwena egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Sibonga kakhulu. Yes, asibingelele kumama kanjalo nakumfundisi. Ngizonikeza nje ithuba nizi introduce, maybe nje ngiqale kumama singene kwingxoxo yethu. Mina ngomama Omile uNozipho Maphukatha. Ngiyanibingelela balaleli emakhaya. Seniyangazi ke, seniyangazi. Regular guest. Bishop. Ngiyathanda ukubingelela abalaleli emakhaya umsimango lona egameni lika Jesu. Yes. Sibonga kakhulu. Ngiyazi ukuthi niphethe, maybe my pixel, can you just switch off this screen, it will disturb us. Yeah. So vele singene kule ngxoxo yethu le straight. Mama, anivele siqale ngawo. Ukhala ngani? Okay. Yeah. Ngicela dani lesi sikhathi simane siedimayo. Okay. I'll speak to you afterwards. She will sort you out. Okay. Uyangi-understand ukuthi ngithini? Yeah. Dan ukuthi sibe kule. Okay. You've done the intro, then you just start off. Oh yeah, ngizovela ngiqhubeze. Yeah, no, it's fine. Yeah. Okay. So introduce level. Okay. Yeah. Manje usisho off? Usisho off? No, it's recording. Okay. Udinga vele ku-screen. Oh, iscreen esingekho. It's recording. Oh, uthi uzoyi-edita wena? Yeah, ngizoyenza khululeka. Ngizoyenza ngizokubekela izinto lezi. Yes. Yeah. So ke siyabingelela mama, alright? Ngiright kakhulu. Siyabonga ukuthi ufike khona la ukade ukhona la ohlelweni kade sikhuluma kuleya previous episode yethu engibona abantu beyithakasela kakhulu. Bathina abantu ngayo. Hey, le episode le iyahamba. Ama comments abantu ayangimangalisa ukuthi sithashe indaba enkulu. And kakhulu abantu bakhuluma ngokuthi hey mama waze walimela iqiniso lahlangana kubo baba kubo mama. Bathi nje angibe fair. Ama calls engiwareceiveile today ngeke usho ukuthi biphuma izolo. Ama calls nje engiwareceiveile abantu besifazane bekhala ngale ndaba yokuthi omunye nje ocommentile. I think umbukeli wonke uyawabona ama comments naye lapho ku YouTube. Khona omunye nje ocommentile umzalwane ocommente ngokuthi wathi nje yoteta. Wabuya sekunomama endlini omunye. Wabuya nje sokunomuntu wesifazane. Omunye ethi nje ngikuleyo situation njengoba mama ukhuluma lapho. Obaba nabo bethi nje hey sinenkinga. So nje siye sathinta into angaza. Sengize nje ngithole nama bookings awu 3. Yo. Wow.
ukuthi nje mama ake ufike ebandleni lami ake ufike kuyonakala ake ufike ebandleni lami so nje yesike bakhona abantu obona ukuthi umnikazi ke kuthiwe umnikazi wepost ngoba uhleli vele endaweni azikahle ukuthi yindlu omunye unkosikazi so ke uyiphendulela bheke la bheka khona because umnikazi wepost sivele sithi abanikazi bepost yes bakhona nabanikazi bepost yes mhlambe ake ngiye nakuba bishop ngiyazi ukuthi ngizama nje ukukhanda ukukulidela somewhere Yeah. uma if you were to explain ekutheneni ukuthi uyini umshado ubunga uchaza uthini mhlambe nje ngabe ngokwe perspective yakho noma ngabe kanjani Okay, yeah, umshado ungachazwa ngendlela ezihlukehlukeneyo. ngokuKristu ilapho khona after imindeni seyivumelene nalabo abathandana sebavumelene and then from there yeke babe sebayayelwe kebandleni umfundisi ababusise. Yeah. Kube sekinvolve even nendaba yilokho yomthetho abanye lapho khona abasayina khona home affairs kube khona indlela futhi lapho khona mababa sikwa abazalwane abanye bayenze ngokwesintu understand so kukhona umshado ngokwesintu bese kukhona lona ke owesikholwa ngendlela esubiza ngazo ukuthi wesikolo bese kukhona lena eminye ke yezinye izinkolo lapho khona ezinye izinkolo nazo zinendlela ezishadisa ngazo abantu so ukuvumelana kwabantu abathandaneyo bahlanganisa ibandla hlangane kanye nemindeni yebo ke yenye izindlela lengachaza ngayo. Siyabonga kakhulu yabona bishop bekade ngifuna ukuyithinta kakhulu le ngamabomi ngithi nje siqala kuyona mama njoba kade nikule event le ebekade nikuyona mhlawumbe ungasithatha usibeke ukuze sizokhanda umqondo ophelele kumuntu olapha ekhaya ekuthenini ukuthi the event was all about this. Okay singakafiki ku event eButhabani ngicela nje ukuphendula nangu ukukhuluma ngalo ovele nje wathi lana wa commenta wathi waze wakhuluma ngodaba lwami waletha umfazi omusha ekhaya engihlala kulo andiselokhu afika ulala naye kwiroom eseduze nami selokhu afika December till now akayingeni indaba yami akayingeni indaba yami lo omunye uthi hawu waletha uthini wamletha Nkosi yami owami ngavele ngamlaxaza sakudlala so ke nje ngifuna ukusho ukuthi abantu ngendlela abakhomenta ngakhona uyazi abantu mabebhala babhala ukubona ukuthi khona okusele lana because umuntu usele usuke nje ebhala umbona ukuthi ubhala ngenhliziyo lo omunye uthi good help ngoba ngibuye ngilahlekelwe ingqondo into uthi nje ngilahlekelwa ingqondo as a result ngicabanga nokumbulala lo omunye uthi hey kodwa nani bantu besifazane niyizinja uvuma kanjani nje wena ukuya emzini womunye umfazi esekucela ethi hambani niye khona uvuma kanjani nani nje aninangqondo ngokwenu ilawo nje ama comment maningi impela ama comments maningi kakhulu nje maningi asefika na ku 119k so maningi angeke ngize ngiwafunda okukhomba ukuthi into esiyikhulumayo really yabo nje lo muntu mayizothi angithi bengikhulume ngokuthi umuntu wesilisa oletha umuntu wesifazane endlini yakhe ngempela lo umuntu wesilisa usuke kukhona okurong ngaye so siyaphenduleka ke nathi ukuthi kwathina abantu besifazane ukuvuma nje ukuya lapha endlini yomunye umuntu wesilisa kukhomba ukuthi asinayo ingqondo so indlela abantu abakhuluma ngayo besine event ke ST ebesinayo
last week sinabo Dr Khanye nabazalwane nezipika ezinye ezahlukene esinye speaker besikhuluma ngenkonzo yasekamereni mina ngikhuluma ngabantwana abatholakala out of wedlock nabantwana abatholakala sebekhona emshadweni uDr Khanye yena ekhuluma ngemental illness after konke lokho kuhlukumezeka ekhuluma ngalokho. Then the other speaker if I'm not mistaken the other speaker besikhuluma ngokuthi kuphathwana kanjani emshadweni abantu abaganene baphathana kanjani emshadweni. It was so interesting ST ama questions ebewa lapho hey umoya ongcwele was there bazalwane umoya ongcwele kwinkonzo yakhona beyise Whiteville e daycare center umoya oyingcwele was there kakhulu and ama couples nje kube nzima kakhulu ngoba ngithema ngifika kwathiwa ke siyacela uphinde ufake neabuse ebakhona abantu mabeshadile so kwathiwa nje siyacela mama sicela nje uflowe uNkulunkulu wangisebenzisa ngendlela emangalisayo nakuma questions wangisebenzisa ngendlela emangalisayo because nje mangabe ngiqala ukukhuluma ayedi ukuthi ngibabongise. You remember ukuthi ngakhuluma ngestory sami ukuthi ngathi ngizoshada sengilotsholiwe washona umuntu wami ukuthi ma couples ngiyanibongisa ukuthi uNkulunkulu nina manje abanye babalo 10 years babalo 20 years yabo 30 years beshadile kunabantu njengamanje ababe preparela ukushada abayeni babo bashona okanye unkosikazi wakhe washona omunye athi nje ngene emshadweni for 3 months so nje ukuthi siyabonga abazalwane ukuthi uNkulunkulu ake nimbone nje ubuhle bukaNkulunkulu uNkulunkulu ehleli nani nize nithi namhlanje nineminyaka emingaka because kunabantu umyeni ovela hambe ene bonke bebeze nabayeni babo so kukho konke ke lokho ST ke sakhuluma ke nezipika ezinye zakhuluma kakhulu ngizogxila mina ngokwami ngikhulume ngakho ukuthi abazalwane babe nenkinga kakhulu yokuhlala nabantwana babayeni babo uku-accommodate abantwana babayeni babo nabatholakale sebekhona emshadweni. I want to share on that note ngizohijacka uBishop kule Bishop nangumntwana utholakale sivele sesishadile yebo mhlawumbe yiphi indlela eright yokudila nesituation ekanjalo. You mean umntwana walomuntu oshade naye or umntwana othema ongena emshadweni uvela kumuntu ongaphandle? Yes, ovela kumuntu ongaphandle. Ovela kumuntu ongaphandle. Yeah, mangabe abathanda nayo number 1 maba umntwana zange zafihlwe. You see laba bathanda nayo uyachaza ukuthi no yazini sithandwa sami mina already senginomntwana ngaphandle mangabe ke iside yakabo baba obvious umntwana vele isenemi yakhe izobe ibelonga kabo baba kodwa mabe umntwana uza nomama lapho sekufanele kuvunyelwana ukuthi during indaba zamalobolo ngokwesintu ukuthi okay no njengoba udade lona already asesenengane so ngabe ingane izohlala kagogo o ingane ayikhinkinga izohamba kanye no sister yekabo baba na understand ipoint yokuqala ke leyo ababa msuthi umndeni udlule kuyo ubonisane ngayo kodwa lokho kungachazi ukuthi noma ihlala kabo gogo noma ihamba no mama akuchazi ukuthi no kufanele kube khona into engabaxabanisa laba abathanda nayo ngoba phela singakhohlwa ukuthi akusikuhle ukuthi neke ungathi uyamthanda udade maqede ke ingane yakhe ungayamkeli so ke kuzoba umsebenzi wakho njengobaba wekhaya uthi neke umthande plus nalengane le azobe ezenayo kodwa in bracket mangabe ubaba wengane usaphila sekuzoboniswana ke lapho ukuthi cishe kwenziwa kanjani. For example amanye ama couples kuba khona leyo nkinga yokuthi mhlambe loyo baba loyo ufuna ukudlulisa something isipho nani ukuthi no so isebenzisa kanjani le yokuthi lesipho sodlula via kagogo ka auntie or siza direct and then kuya wena njengomama wala lo muntu yazela yena nokuthi
futhi kuyacounter nokuba mashort kobaba lo uzobushade naye uthi uzodila kanjani nesimo esisonke nje esinjengalesi ufila ngenye indlela mangabe mhlawumbe umama soyafika ingane iyaphuma iyakubaba lapha ya ibuya naleso sipho leso or isovakasha kabo baba uthi wena ke njengobaba wekhaya umashort kangakanani ufila kanjani ngaleso simo leso uyalimala ulimali and mabe uyalimala uvoice out or awuvoice out kodwa most of the time abanye abantu uthola ukuthi no mhlambe bayakufihla lokho makusathandana and then babe sebayabhodla masekuhleli phansi kuyifamily indlela abhodla ngayo mhlambe ayibi inhle kodwa iadvice ngaba ukuthi kungakuhle from the start kusazoyiwa emshadweni ukuthi sithandwa sami indaba yomntwana ozenayo sisebenzisa kanjani kodwa kuyacounter as I said kuyacounter ukuthi ubumashort buka baba bungakanani ngoba umshado uya ngokwestage khona istage lesokukhasa kube khona lesesinye partner part kube khona lesithwene kuyabona lesi sabantu abamashort impela bayazazi izinye zezimo ne experience ya counter ke lapho yangenele but ke nako sesishadile ke sivele ngiphume ngithola umntwana ngaphandle izivele sesishadile ufanele lo mshado uphele ushuthi ke kuphume bani ubaba or mama by mistake awupheli umshado ngoba kwenzeke leyo mistake leyo oqala mabi mistake understand ngoba ukuphuma phela kaningi understand kukhona eminye imibuzo ebuzwa abanye babalaleli kumama for example athi umuntu ubaba akasayinakekeli ingane yami sonakekela izingane zangaphandle nama payslip wababa ngisawazi 1 2 3 4 5 so ngizama ukuchaza lana ukuthi mangabe sekwenzeke lelo phutha lelo kuyifamily okubalekile ukuxolelana kodwa futhi omunye anikezwe leso sikhathi leso sokuphola izwi lenkosi lisifundisa something ngoJesu ukuthi uyakwazi ukuthethelela while usesenamanxeba while inxeba lingakapholi iproblem ilapho khona umuntu afuna ukuthethelela after esepholile kanti ngokwezi lenkosi ungakwazi ukuthethelela ungakapholi and kube sekudilwa nendaba yokuphola kwakho sengizama ukuchaza ukuthi nginoma ukulimala lokya okwenzekile kumlimazile omunye umuntu ukuthi baba o mama besihleli siyifamily kodwa manje sengibona sekhona ingane ayikhaya ngiphathanga kahle lento so ke emnikeza isikhathi sokuphola kodwa njenge mabuyikholwa noma umnikeza isikhathi sokuphola xolela kuleso sikhathi leso awungathi momnikeza isikhathi sokuphola ubesothi no angikakaxoli ngoba angikakapholi no ukuxola akusheshe kwenzeke ukuphola kube iprocess umntwana otholakale ngaphandle komshado while sesishadile uyaba ingxenye yomshado hey laphayana ngoba besingekho la sikhona you know ukuthi mawukhuluma usenkonzweni angisho ukuthi umoya ingcwele akekho la kodwa mangabe ukhuluma nabantu babhekile ubabona akufani njengoba sila e-studio so ngiye ngakufanisa nje ST nanokuthi eBhayibhelini bakhona abantwana abatholakala ngaphandle eBhayibhelini bakhona masingabala nje uSara no Abraham yes batholakala ngaphandle ngenxa yokuthi khona wahluleka ukulinda isikhathi kaNkulunkulu because uNkulunkulu wayethembisile ukuthi umntwana uzoba khona kodwa bona babona kungazuthi kuyadeleya ngakuNkulunkulu so inkinga yethu ukungalinda uNkulunkulu impendulo kaNkulunkulu abayilindanga bavumelana bebo babili ukuthi ake sithathe nayi maid ikisenzele umntwana kanti uNkulunkulu uthe yena ezwini lakhe ingane abazoyithola iyona eyodlifalala ekhaya so wayeseyazaleka kumntwana
mayisezalekile kumntwana sekumele manje aphume lo mntwana ene lo mntwana akayichuzelanga ukuthi azalwe Yeah. ngalendlela Ishmayeli eBishop akazange achuze ukuthi ufuna ukuzalwa kanjani ufike yena wafika ezalwa ngendlela yokuzalwa ngayo wonke umuntu even nokuxoshwa kwakhe akasikhethelanga bekuyindaba zabantwana It wasn't his choice. yes Yeah. so nathi njengoba siphila labazalwane ngithe kulabazalwane ake sicamangeleni abantwana singalwa thina indlovu ziyalwa bese kulimala utshani singalwa thina kodwa what about labantwana sizobheka manje sibheke indaba kaSolomon kahle kahle uDavide waphuma ngaphandle wathola umntwana washona uNkulunkulu wayesembusisa ngoSolomoni sebeshadile if I'm not mistaken sebeshadile kodwa kahle kahle lo mntwana wangaphandle kodwa lithizwi likaNkulunkulu wane purpose uSolomoni was the great king a wise king ethandwa uNkulunkulu nakubavele ngale ndlela avele ngayo so ke wena uzolahla lengane hey Nkosi yami kanti ingane ethandwa uNkulunkulu Nkosi yami kanti ingane ekhethwa uNkulunkulu bangakha bomama namhlanje abalahla ingane abangayikhulisa bakhulise zabo sagcina lezi ingane zingelutho baxoshwa yingane abayilahlile yethu uNkulunkulu unepurpose ngazo uNkulunkulu enepurpose and I'm trustile lo mzali ukuthi esandleni sakho iplan yami ngahle fulfilleke ukuthi umntwana abe sesandleni sakho kodwa umzali yena decide ukuthi hayi ngenxa yama feelings wami nangendlela lengane evele ngayo hayi uNkulunkulu lo mntwana yena ulwa nomntwana kanti ulwa neplan yakaThixo neplan kaThixo oh Jesu ulwa neplan kaNkulunkulu angasi aware ake sibuyeleni la kuJesu Kristu uMaria uJesu Kristu uMaria wakhulelwa ngomoya epromiswe umshado uJoseph loyo mntwana uJesu kahle kahle wazalwa ngaphandle komshado yep in fact no Joseph kade asafuna ukuthi na uyayikhohlwa le ndaba le nathi uyayekela le ndaba le ukuthi uyabona ke manje ngifuna ukumlahla kodwa angifuni ukume-embarrassa ngifuna ukumlahla ngasese umoya engcwele wangenelela lithini izwi kaNkulunkulu lithi uJosepha wamthanda uJesu njengengane yakhe so ingane ziyamukelwa ingane zangaphandle mina ngifike ngehluke lapho angazi noma mhlawumbe ngihlukiswa ukuthi azange uNkulunkulu angipha abantwana na kodwa mina umyeni wami ngamthole nomntwana ena 2 years walotsholwa yimi walandwa yimi ene ngathi kade ngibatshela abazalwane ngithi walandwa yimi umntwana mengimlanda umntwana ngamtshela umyeni wami ngathi siyolanda le ngane ubungozi bongakhulisi ingane yomyeni wakho kanye ingane yenkosikazi yakho ngoba nathi siyayithola ingane ngaphandle asingakufihli lokho siyeza nathi nezingane kulesikhathi samanje siyeza nezingane zethu ngiyayishiya le ngane ngishiya nomalume ingane yami izokhuliswa umalume uzokhulisa zakhe ingane lo yamalumekazi uzokwazi ukukhulisa le ngane ene mesishada ke ngiye la ku community of property ukuthokwami okwakho mawuthokwami okwakho izingane ziyaphuma zona aziphuma episode cha awukwami okwakho kuhlangene konke okwami ngamanye amagama le ndaba ethi okwami angisho nje kuphela izinto eziphathekayo ngisho nalomphefumulo lithi okwami okwakho and siyathanda ke thina abantu besifazane makufika lapho u50% even if usekushare imali ngokomthetho kuye kuthiwe lezi ayingane manishadeni community of property nezingane ziyangena lapho woyithole ngaphandle ziyashare lapho kukhomba ukuthi lezi izingane ezenu ezenu zala emshadweni ene malithizwe kaNkulunkulu uJosepha wamkhulisa njengomntanakhe wena ke usuhleli lapho uyadla nonkosikazi wakho nezingane zakho itholela okanye wena nkosikazi uyadla nezingane zakho ithole nalendoda idlile yini lenenye ingane ilele kuphi iphila kanjani ikuphi uthando labazali ilithola kuphi abazali ngikhuluma singabazalwana ke sikhulume njengabazalwana ukuthi ungumzalwane udla kanjani ingane yakho ungayazi ukuthi njengoba ingane lo hleli nayo la uyitshela ukuthi isikhathi sokudlala kumele ububuyile la le yitshelwa ubani
yeah, and iyophula ngaphandle komthetho Eish. kusasa maseba olunye uhlobo lomuntu soyaqala And into engifuna ukuthi abalaleli beyazi sigugila amandla yasiphelela. yep Mayephela amandla lezi ingane izotake over. yep Uzubhlungu ingakho kade ngikhuluma lapha yana ngithi mina kunabantu besifazane othi emkhiphile umuntu wesifazane emshadweni waba nenhlanhla kwagcina ephumile kwangena yena Yep, athole le ndoda inezingane zayo yep ayikhiphe lezi ingane emshadweni Yep. sigcine lezi ingane engasenakhaya lezi ingane Yeah. le ngane lena ucabanga ukuthi awenzini ubutha ingane mawuyithatha uhlala nayo izokwazi ukuthi la ekhaya silala khona impilo njengamanje kunabantu abangibhekile bacabanga bayayimagine impilo yami bayibone ngathi right kanti kunezinto zayo Yeah. kodwa uma uzohlala eduze kwami uyabona ukuthi ukushada indoda uyitshela uzuconclude ukuthi yazi lo muntu lona mawusufika uvela uboka ukuthi hayi la mele ngifundise akusiyo lento ebengiyibona Yep. kanjalo nendoda ikishada unkosikazi itshela ukuthi yazi la lo muntu uphelele Yep, ibisithi yep. hayi la kumele ngifundise yeah Uyangi-understand ukuthi ngithini? Uyangi-understand ukuthi ngithini? Ngoba mesibonana lapha esibonana khona kusasa honeymoon Hey. kunjengoba Asitanga sekuphika la uyabona nje umfundisi njobe ephethe iBhayibheli Yeah. mfundisi ushadile yep ngake ngashada unkosikazi wadlula emhlabeni Okay ke mfundisi ngiyabonga. Yep. Uyabona nje mengikubhekile mina Bishop. Yep. Ngikubhekile. Yep. Ngizokubona ulapha epulpit ushumayela ekhaya shumayela iBishop. correct Ubaba ekhaya, Bantwana bami. umama ekhaya. Yep. Ngumama mina ekhaya. yep ngumfundisi lapha Le ngane mayinibuka nihamba ngeimoto ayazi ukuthi niyayikoloda nazi nokuthi nizenzani lezi ingane izofika le ngane la ekhaya. yeah I-expecte ukuthi la izothi mayibheka izolwa nalezi ezinye yep izosha ingakho indodana yolahleko mangabe isibuya ubabuwayo eyihlabela inkabe enkulu ukudlula enye yabuza le Endala. ukuthi mina solo kungihleli nawe yenkosi yami yeah uthini ubaba mayephendula unami ngaso sonke isikhathi ngene Hey. nalokwami kungokwakho lo yena ubekade alahlekile ngame magama nje basabuya sotholakele kade afana nje umuntu ofile manje soyaphila asimamkele kodwa wena lana you see ngame magama ubaba uzama ukuthisha le ndodana lena ukuthi ke noma awungamgadli ngokuthi solungisa amaphutha wakhe Okay. wena nawe mina nawe sihlala sikhona lana Yeah. ngiyavuma ufila ngazathi is unfair ukuthi sekungahlatshwa lo sangathathwa ngalendlela athathwa ngayo athengelwe konke akuthengelwayo mina into ngingazange ngenzelwe lokho kodwa ubaba uyaveza ukuthi indlela yokutreata lo ngiyayi-understand ipoint yakho njengendoda enkulu kodwa wena umthatha njengomfowenu yet kimi ingane yami angathi uyangiqonda nami lo ubheke lo mntwana njengobhuti wakhe kodwa manje ubaba usebenzisa uthando lobuzali uthi mina njengomzali angimbheki nje kuphela njengobhuti wakho ngoba kusubhuti wakho kimi ingane yami le of which noyi-2 ningabantwana bami umntwana wami lo noma athathe ifa walisaphasa umntwana wami wena noma ungakwenzanga lokho akushintsha ukuthi ngumntwana wakho lento ifana nokuthi umzali uma ingane yakho isesibhedlela igula still ingane yakho uma ingane yakho isejele still ingane yakho ake siyelana ke Bishop Yebo. kulelizwe lithi wena solo kunami yep kunomama lapha abavuka indle bovu Enkosi yami. bathi imali yana ekhaya izophuma iyokondla le yangane Ngoba bekade- bekhulumela le ngane esizalwe la lithi lelizwi wena bowuloku nami yep ngitheke mina ingane ongahlali nayo makwenzekile awangahlala nayo Yeah. ngenxa yezimo Yeah. ayondliwe phela at least ijabulisa ukudlula lezi yep ngoba le bekade wathola ama benefit by the lena ithola uthando oluningi la leyana akube yiyona ingane yabona nje ingane mayazi ukuthi ubaba uyafika ngesikhathi esithile ubaba uyangenzela ukuthi ubaba uyangenzela ukuthi ngibone ngazuthi kungcono then ke kwase kuba nale question yokuthi baba I think unawo amanye ama questions kuwena ST Yeah. khona omunye othi nginenkinga kababa la endlini Yeah. angiyazi payslip yakhe yeah kanti umshado uthini umshado uthi
mangabe ngihola u200 rand wena uhola u50 rand sesinamalini la ekhaya sino 250 yep. kuza kanjani ke ubaba owumzalwane ubaba owazizwe likaNkuluNkulu abehave ngendlela yokuthi akalazizwe ipayslip bo baba mama ipayslip yakho sishadile la ekhaya ama payslip awahlale uma uyifihla yini lo ifihlayo yingakho kumele kube ne communication before abantu beshade abavulelana ifuba nokwenzekile okungama mistake yabona nje ungayifihla zonke izono zakhe izwe lingakubona ngeke uyifihle kuJehova kakhulu angeke uyifihle ingane phefumulo ngeke uzufihla iqiniso lapho so obaba banezingane ezingaziwe ekhaya ngize ngakhuluma ST ngakhuluma nangokuthi sinenkinga yabantu besifazane hayi ukuthi ngiyaba-attack ngiwumuntu wesifazane la ekhaya kunengane ebiyondliwa ubaba esaphila useyashona ubaba sekugijima ngama-DNA Nkosi yami wena usuthi akuthathwa ama-DNA and le DNA test uyikhomba ngaphandle kuleya ngane ezakho ithathwa nini makuthathwa ama-DNA test akuthathwe zonke ngoba kungenzeka nokuthi phela zona lezi kuthiwa zala akusizo zala ngenzeka lokho siyakabalekile yazi woman of God mawusasho so ungikhumbuza indaba yaka Joseph lapho khona ubaba kaJoseph wayebhizi ecabanga ukuthi uJoseph udlulile emhlabeni kanti uJoseph usaphila mawubheka kahle le ndaba isukela laphi nami yilapho khona abafowabo babona ngazathi uJoseph uthandwa kakhulu ukudlula lo wa creator inzondo kubantwana abandawonye ngoba laba abanye babona ngazathi hayi man uthanda lifana lo uyathengelwa lo wenzela izinto ezinhle hayi vele intandokazi yala nekhaya leyo nzondo yazi yalidela ekutheni uJoseph azondwe even nangabafowabo baze bamthengise ekugcineni kwaSafara ubaba acabanga ukuthi ingane ifile ibingane ingafanga so ke ngathi ingane ayikho la yangaphandle ibikhona ingane yangaphandle and njobe ikhona so kuyohamba kuhambe lize vele iqiniso uthi hayibo sesinomntwana ona 3 years ongaphandle ona 5 years ona 10 years yonke leminyaka besithi ayikho ingane yet ingane ikhona umama ushenye ipoint la nozothi indaba zama payslip yathanda ukusho kubalalela ukuthi ngafunda something man of God ngisasebenza kwi financial industry ukuthi i-payslip angenza example i-payslip ngambhala u10,000 kodwa i-bank statement ichaza iveza ukuthi after lo 10,000 angenile sala mali so ke ngizama ukuchaza emakhaya ukuthi dlula ekubhekeni i-payslip ayize ne-bank statement ngoba kungenzeka omunye umlaleli uke wathi neke noma mama yazi indoda ngihlaba njengo 1,500 or nahola 1,500 indoda nginikeza imali encanyanyana i-payslip anyazi nokuyazi ngithi ungathola isimanga kolunye ihlangothi ukuthi leyo mali le yakunikeza yona iyesalayo after ama deduction i-bank statement izochaza ukuthi neke mangena le mali ziphuma kanjani so i-bank statement i-reveala nalokho i-payslip ingakureveal i-bank statement yakureveala ake siyeke la bishop mangabe abantu bebe transparent angithi ize i-deduct imali deductwa ngezikoloto ekumele ngizazi i-tax yakho kumele ngiyazi angithi iqala la ku-payslip ukuze iyasho phela i-payslip ukuthi imali engene ebhenki yile mayisingenile ebhenki yini ethatha imali from ebhenki sadlula ke lapho bishop saya endabeni yasekamelweni kwaba inkinga indaba yasekamelweni yokuthi omama nobaba omunye ubaba nje uthi ukhathele omunye ubaba yenhlala ekhathele angakhathala 2 weeks bese thi ngosuku olodwa expect ukuthi umama makabe right ekamelweni ngayibuza ke mina ngize ngasukuma bishop ngoba uNkulunkulu lama parts wethu wawenza abaphakathi nendawo wethu ukuthi mina nje njengoba ngihleli la ngisebenza ithule nje le party yami yomzimba edinga umyeni wami ikhathala
makuphi Nkosi yami. le phathi ikhathala makuphi ngoba phakathi kwamathambo Ubani yenza ikhathala. ubani oyenza ikhathi mangisemsebenzini ukuthi nje ngila ngazi noma angikhona ukusukuma Ya. kodwa nje ngiyahamba ithulele nje Ithulele. nakubaba uyahamba ithulele nje Inomsebenzi wakho. ukukhathala lokho kukhathala Uvela. lokho ikhona into ekhona Ya. kulokukhathala Ya. Futhi ngamanye amazwi uma umuntu eveza ukukhathala uchaza ukuthi mhlambe kusuke kungesikho ukukhathala nje komzimba mhlambe ikhona into asuke ayiveze yona engazi. Yebo. cha akavezi Ngaphandle mabe yagula. Maba kaguli. Hayi cha phela mhlawumbe ikhathele ngoba beyisebenza somewhere. hayi ngoba asinayi lapho bishop ekusebenzini Yebo, yebo. ibingasebenzi Ya. ibingasebenzi Yebo, yebo. into eyenza ukuthi ikhathale Ya. ikhathaliswa ukuthi la ekhaya kuneyinkinga vele zikhona Enkosi yami. because le nkonzo idinga sonke sibe kumqondo munye Yebo, sonke sijabulile Ya. ake sithi nje ungifihlela isalary yakho angiyazi mina ngumama but u expect ukuthi ekamereni ngibe right Enkosi yami. sineyinkinga la ngithole nokuthi kuneyingane engingazazi usiyalwa la endlini Yebo, kodwa yebo. umeke umnandi bishop uma uqala nje ungithinta Umzimba wonke uresponda kahle. uyaresponda Noma nokukhathala into- kuyaphela Yebo, yebo, umuntu mayeqala ekuthinta kube ngazuthi uthi uphuza i-energy drink Yeah, yeah, because phela yeah. manje usuthintwa inyama yakho Yebo, usuthintwa ithambo lakho Ngiyakuzwa. uthintwa yithambo lakho Yeah, ngiyakuzwa. kodwa lokukhathala khona into ekhona kulokukhathala hayi ngoba kukhona ohexezile kukhona Yep, owenzeni yep, yep, ukukhathala kwengqondo futhi nje ke mengabe siya communicate endlini Yeah, yeah. ngibeka umthwalo wami ngibuye emsebenzini ngikhipha ihelmet yami Yeah. kade ngibatshela nje ngithi mina ihelmet yomsebenzi wakho noma ngabe uyini uyayishiya uma ungena ekhaya ube unkosikazi ukukhathala mengifika nje ngithi ngiyafika siyaxoxa qala Yebo. siyaxoxa mhlawumbe umbaba unye ufika late omunye uyabona nje siyahetheka emisebenzini ziningi izinto ezizivelela emsebenzini upartner wakho nje during the work days ngiyayithatha ifoni ngiyafona isithando sami sengihlangane nokuthi vele immediately mangifika ekhaya ubaba vele uzobecabanga ukuthi unkosikazi wami ayikho into engizomcela yona namhlanje because si communicate uyazazi inkinga engihlangabezana nazo Angakafiki endlini. ngakafiki kanjalo nonkosikazi akeze ukuexpecta lutho uma umtshelile ukuthi yazi ngihlangabezane nama challenges anga yo namhlanje myeni wami ngaze ngakhathala obviously masifika uzoba nendlela yokuthi wena ungiswishe on ukuthi ngize ngibe kulesa simo sakho futhi mangaba ngifiki ayikho nokuthi ifike endabeni yokuthi isiyaxoxisa sekuthiwa ubaba amavika ngaka ukuthi nanokuthi ke ST sibadala age account. kunama chronic diseases now oshukela bakhona Yebo. o prostate cancer bakhona so asikhulumeni ngalezi zinto endlini ngoba uzoloku ungifuna nje kanti ungifuna nje vele mina nginoshukela wami vele mina nginalenkinga yami enginayo yingakho amanye abantu makungakhulunywa la ekhaya azaphuma yengaphandle ayobheka ukuthi ngabe ngempela lenkinga enginayo la endlini ikhona yini ngaphandle iqiniso lele singeke size silivalise elokuthi abanye abantu baphuma ngaphandle just to test ukuthi ngempela nginenkinga yini Yebo. unfortunately sisebekhuluma ngale nkonzo mina ngisumuntu waleyo nkonzo kodwa nje sengikhuluma ukuthi siphendula nama questions Oh, that was not your amanye. subject. It was not my subject sengiyayifaka nje because mina ngize ngayiphendula ukuthi really bazalwane let's be really because kunala khona uyabona ke kuthiwe i-laptop must be always open. Yeah. Why i-laptop yakho kufanele ngaso sonke isikhathi ivuleke ihlala ivulekile kunale indaweni yakuzo mangabe niyodinga usizo lama computer nanaboma internet cafe 24 hours ivulekile uma uzomncisha ubaba la endlini khona abantu abahlala bevulile ngaso sonke isikhathi ngaphandle so izinto ezinjalo ngithi idinga ukuthi emshadweni nawe musukuba yireason yokuthi ubaba aphumele ngaphandle musukuba yireason yokuthi umama aphumele ngaphandle angingathi indaba yakhe bonje khona into engangisho mina emshadweni wami ukuthi
ngiyafisa ukuthi mase kuxoxa udaba lami mangabe liyaxoxwa angingasolakali masingabazalwana ke siyilwele nje lento ukuthi ake sithi sekuyaxoxwa musukusolakala musukuthi uma ngabe sekuhlele imndeni baza abazali bangasazi ukuthi bayifihlaphi ngamahlaza azophuma ekhishwa abantwana babo bewakhipha sekuthiwa ubaba yabona nje ubaba sekuthiwa nje ubabishop wena ubishop nje sekuthiwa nje ethi umam bishop ubishop akalalanga endlini awubazalwana abangayanga emvuselelweni akayanga nasezimvuselelweni ora kangenanga emsebenzini makuwenza umsebenzi awenzile othile just uyozela endaweni zakhe umama mina nje sengumama imyeni wami usekuyahlalwa kuyakhulunywa nomndeni sekuthiwa nje akabuye ekhaya akalala ekhaya isex okanye inkonzo yasekameleni inawo nomthelela wokuthi umshado uphele iqiniso leyo inawo mfundisi uphele kube khona ukushitha okay you see bakhona abanye abangakwazi ukuyibekezelela indlala kodwa abanye cha abatrain remember ukuthi noma kuzoyiwa emshadweni abanye abantu bashada already bane history mhlambe bake bangena kwezothando nabanye abantu before akasingakubalekeli lokho so ke ngenxa lokho banama experiences angafani omunye akanakho lokho kodwa at the same time futhi abanye bangakwazi ukuyibekezelela indlala babe banethemba lokuthi nomhlamba after 1 weeks after 1 month kungalunga into ebhlungu ilapho khona uthothi noma ubekezelela into ongayazi inkinga yayo lese inangomuntu uyagula and njoba gula so isolution engahlibe khona uma ngahle mhlawumbe aye kubo doctor and athole nemithandazo isolution engaba khona kodwa akafuna ukuveza yena lokho ukuthi ni kahle kahle njoba shila umama awufuni ukuthi niyazini kahle kahle maningi nezifo lana ngathi zikashukela and ziyang affecta kulokho ngoba kwesikhathi lenkinga oyibona inkinga kuwe ikhona isolution yayo just ukuthi leka voice out kodwa wena ucabanga ukuthi nguwe wedwa onaleyo inkinga leyo kanti no ikhona inkinga ikhona isolution yaleyo inkinga leyo so ke mangabe laba abathandanayo bangakhuluma ungathi no isolution yalento leyo futhi mhlambe akusinkinga enkulu kangako inkulu kuwe kodwa yona kahle kahle hayi kuNkulunkulu and futhi nesolution yakhona ingavela ukuthi hayi no baba o mama asizame ngalendlela lena ibese yalunga lento lena so ke ukuba nenkinga ungayivoice out and then ubudala enye inkinga futhi ngoba phela mawuna lenkinga le ubungafuna ukuyikhuluma so dala enye inkinga lana endlini kuvela yonke lemicabango yini sohlala ukhathele every day yini soshaya ngeelbow yini ungasanginaki kwenzakalani kahle kahle ngabe uyaganga or uyagula or angisathandwa yonke lemicabango ifikela lo oncintshwayo ukuthi lekunoma yini kahle kahle ngisengithithwa ngalendlela lena so ukuavoida leyo micabango leyo ukuba honest cha namhlanje ngikhathele vele ngikhathele 1 2 3 4 5 njoba shila umama is because of emsebenzini bekuso or ayazina ngigcine ngidala ukuthatha itreatment ayikhona ngathi ngidinga imithandazo and so on yazini umuntu engahlekisana naye ubhizi usuyangilandelela and le busy zinezinto ezingadala iproblem so ukansara lo mbuzo wakho kuyenzeka sike sihlangane nabantu othola ukuthi no bagcine sebashitha bagcine sebahlukene ngenxa yenkonzo yasekameleni enye ideep ke leyo ngoba kwesinsikhathi mhlawumbe uthi no hayi man awusangifikisi indawana thile baba besibukele amanye amashaneli lapha bengifisa ukuthi sikupractice lokhu bengibukele ngathi mhlambe ngakufunda lento ngathi nake ngizama ukupractice lokhu nomnyeni wami athi soqala ukufeba uzazelaphi ke lesi or kusho lo nomunye manje baba besingakwenzi lokho sesofuna sikwenze lokho okusho ukuthi no sikhona ukushaya amanzi so information abantu bayithola ngendlela ezahlukeneyo abanye even noma bangakayenzi practically kodwa incwadi zikhona ama social media akhona bayezwa abantu bayabukela abantu bayalalela abantu bayafunda abantu and then ngeke babe sebayafisa ukuthi lokho ngabanjani ngikupractice so kuyenzeka vele abanye
inkinga yasekamelweni igcine seyidale ukuhlukana or igcine ukudala impi or ukumi-understandana ukwaze laphi lo 1 2 3 4 5 so kuphendula lokho yebo kuyenzeka lokho kuyenzeka empeleni ngafishanyana nje kukhona indaba kaDavid ngizoyisamaraza nje ncanyanyana kunenkolelo yokuthi uDavid kahle kahle nje bashilo umama uDavid wakhula angathi uisolated bangamthandi kakhulu kubo you understand ngoba ubaba uJese aqabanga ukuthi uDavid uyijazi and ngenxa yaloko before David azalwa kuthiwa eneke lo baba waqala wabona omunye owabasebenzayo la uJese waba nothando kuye and then ngeke lo sebenzayo watshela umama wala ekhaya unkosikazi kaJese ukuthi hayibo umnyeni wakho ngathi uyayengeka kimi 1 2 3 4 5 kuthiwa hayi lo mama wathi hayi so isotha out leyo ngoba vele lo baba mina akasangivakasheli kodwa manje sohalela wena khululeka soyilungisa leyo uma ufika wena ebusuku uthi ubaba ukubizile namhlanje wathi yangibizile uma ufika wena ebusuku ungitshele and then sohlangana ngaphandle and then ngizawungena ngathi ngena wena so ke kuthiwa vele labo mama babonisana baxoxa uma baxoxa vele wangena lo nomunye ebusuku makangena kungena umama wala ekhaya kodwa uJesu ucabanga ukuthi ngeke ngingenisa ncinzo ukungena umakhwaphe yini kanti nguye lo ngenayo ubaba adle ajabule sahlala isisu jiki umama wala ekhaya so vele nesisu akasakholwa lo ngoba yena ngesingayidala ngahlangani nalo so wathi sokhulelwe hayi ukuvela kwaDavid ke ngale ndlela leyo so lo baba akamthathi njengomntwana wala yet kukumntwana walana makakhula abana 12 years abe neminye iminyaka kutheneke lamagama ukuthi uDavid esehamba ayolosizimvu ngokomlando kufanele ahambe nabo ubhuti bakhe ohambe nobaba uDavid akahambe naye akahambe naloyo ngoba uthathwa ngazathi yini uyijazi la ekhaya la kuthiwa kahle ubaba uJese owathi kuDavid njoba uhamba yolusa ngazathi kungavele ibhere likuhle yena kadasho lamagama ngoba amkhesa and angathi nekukhesa igazi lakhe ngazathi kungavele ilayoni ikuhle praise God makuvela konke lokho uNkulunkulu wamvikela lo mntwana ngoba nepurpose ngaye sikuzwile eqaleni ukuthi nekuyenzeka lo mntwana uNkulunkulu abe nenjongo ngaye uNkulunkulu wamvikela noma kuvelani lo mntwana amehlo akho wabhekisa kuJehova ngoba yena ufundiswa ngoJehova abekho abazali bakhe lapha entabeni abekho ubhuti bakhe kodwa na ipoint yami kwakuyindaba yalenkonzo leya eyayenza ukuthi lo mama agcine ubaba acabanga ukuthi nekulala nesisebenzi kanti laba bazowenza iplan iyo le ndaba leyo yalenkonzo lena so ke ihamba kusho ukuthi bishop ngamanye amazwi yebo mina of course uthi lengane uDavide yayisoleka kwakuthiwa ijazi ukuthi yijazi yebo ubani owayeyisola nguye lo baba lo obekade asancinta unkosikazi wakhe so kusho ukuthi niyabona yini lapha ekhaya ukuthi lezi ingane ejwayela ukuthi zingabi nokuthandeka kahle ifavor ziyayithola kuNkulunkulu azayithola unguyise weintandane ifavor ziyayithola uDavid abazali bami noma bangangilahla wena uNkulunkulu wena uNkulunkulu uphenduka umzali wakho ngoba vele nangesikhathi kufanele agcotshwe yep kwathi waze wabuza umprofeti wathi angaba kusekho yini wathiwa ukhona la yabona lezingane ezilahlwayo lezingane ngempelwa ezingathandwa abanikazi bazo ngenxa yokuthi indlela ezizaleke ngayo lezingane yizo lezingane uNkulunkulu yazini sinabo abafundisi abatholakala abanye abashoya abafundisi athi mina ngatholakala ngerape kodwa umusa umbheka udlula abanye abantwana abatholakala ngendlela eright emishadweni and empeleni yazi woman of God leni ibhlungu lena ayenze konke ama families kodwa iyenzeka lapho khona lo mntwana umntoto osethumashi aqake kusasa uthi lo okhule ezimanyana abe isibusiso kodwa lo olindele ukuthi no yabona ngoba uthole the best yenkosi yami kusasa kujika amatafula kube sekazathi kuthweni noma khumbula
ebusheni bakho wathola the best, ebuncaneni bakho wathola the best, lo yena kwambhedela manje soyaduduzwa kungazathi nesexual indaba leya kaLazarus. So ke ngizama ukuchaza kubazali ukuthi nginoma ezinye zezimo ezibhlungu abantwana ababhekana nazo ukuthi mhlawumbe kukhona lo omtreat ngathi utreat isilwane, izulu libe silangenelela. Lingangenelele ngasikhathi sasemncane, lingenelele lapho khona solindele izithelo kulo omtreat kahle. So ke awungavali umnyango womntwana wakho omthandayo ngenxa yokuthi uabuse lo othi awumthandi. iBhayibheli lisho something encwadini yamaHubo lithi abantwana bayifa elivela kuJehova. Noma ungathi umntana wakho akusumntana wakho, wena ubanjisiwe, awunamntwana ngoba kwayena lo naye uyifa elivela kuJehova, awunamphefumulo ngoba kwawona lo nawo ongokaJehova, awunamali ngoba kwalona legolide ngeke kaJehova, awunamhlaba ngoba kwawona lo nawo ungokaJehova. So ingakho ngifuna ukuthi ngicela ukuya la angazi noma ama questions unawo yini ngoba besifisa ukuwaphendula akhona la kimi noma egcine efundwa yimina ngoba kubalekile ukuthi abantu abebe nama questions baphenduleke abazalwane. Kodwa ngicela ukuthi mina ngiye la ekuthenini mawuthi abantwana bavela kuJehova. Izolo bekade ngilalela ukhozi la khona ST bekukhululwa ebusuku ngobaba othe unkosikazi wakhe wahlukana naye ngenxa yokungathola abantwana. Mawusathi abantwana bayisiphiwe esivela kuJehova, mina ngingasho ngithi really bangabantwana bavela kuJehova ngoba mina nama ngazi yini eyenzeka ukuthi ngifike ekuthenini abantwana angibatholi. Ngoba ngisho dokotela bayakutshela bathi yenza lokhu enkonzweni yasekamereni mhlambe kungakusiza ukuthi uthole bangatholakala abantwana. Kuze kube khona ke nezindaba ezinhle manje zokuthi bayakhona odokotela ukuthi bahlanganise iqanda, bahlanganise nesidi kababa umntwana. Ngakwenza konke lokho kodwa kuphumelelanga ukukhomba ukuthi abantwana bawuyisiphiwo sikaNkulunkulu. Bangakho abantu ukuthi umuntu ethe rape namhlanje avela athola umntwana. Kodwa wena unesikhathi sonke nomyeni wakho ushadile ninemvume nikwenza konke kumele nikwenze kodwa nje bese kuyavaleka. Ngisacela ke mina bhuti ST ngemvume yakho ke siwaphendule ama questions ngoba mina la ngiwa-highlightile angazi noma unawo la yokuqala iqhamuke ngakwena ukuze sibambe isikhathi. Bengine comment la. Kune comment la zoyiphosa nje kini uthi lo mzalwane cela ukuba anonymous ngashada nomyeni wami iminyaka e9 singabazalwane. Iqiniso ngangizwa ukuthi umyeni wami ubonakala ngathi unezimpawu zokulala nabantu besilisa. Weza wangisesha weza wangiseshela nomshado wabo sezingene kodwa elikhulu abangani bami bebengitshela ukuthi lo kwakungathi ulala nabafana babezonda ngaleso sikhathi. Ngabe nento ethi ngizomkhulekela ngifaste kuyimanje akasangithinta embedeni. Wangithinta kabili siqala ukushada emva kwalokho silala nje ngobhuti nosisi. Ngesaba abantu wesenkonzweni uyashumayela emafonini uhleze exoxa nabafana. Limele ST ngiyasaba ukumshiya abantu bazongihleka nami futhi bengihleka obazomhleka nami futhi bengihleke. Enkonzweni ngaye kumfundisi nomama mfundisi bathi ke angikhuleke ngihlale nalento ngoba ungumuntu active enkonzweni futhi uyanikela. Udumise ngiyesaba indoda noma ngingahlukana nalona. Bishop ngicela ukuyiphendula le ndaba. Ngicela ukuyibuyisela kithi njengabazali. ST. Uyabona nje umuntu onezimpawu zokuthi uthanda abantu bohlobo olufana nolwakhe. Wena mzali ngesikhathi umkhulisa
uyambona nawe yes khona ukuthiwa bavele beshintsha uyambona lo muntu ukuthi lo muntu kukanje lengane yabantu iyafika kulomshado nabafundisi abashadisayo bayayazi indodana yabe enkonzweni ukuthi ngabe kukhona lokho ngoba lento ayivele nje esithiya ngazi noma nginamanga iba nakho abaningi abantu okubuzwe ngabo abahloniphekile kuvele kuthiwe ngoba wena umjwayele lo muntu kwenzakalani la siyabona kodwa bese siyavuma ukuthi lo muntu akashade nengane yabantu innocent nawe ke ngoba uthanda umshado siyawuthanda umshado uyayibona lezi impawu ngoba phela lo muntu kuba khona lesi sikhathi sokuthi awuvela ushade nomuntu nje uyambona naseyinkonzweni nangendlela agqoka ngayo nangendlela akhuluma ngayo uyambona so ke bese ngibuyela kukini bishop lento yokuthi nithi umuntu ahlale into wena ongayihlalele kowakho umshado leyo nto ngicabanga ukuthi it's time now ukuthi mayiphele because really mentally this person you are abusing this a woman mentally because lento iyamlimaza and lento ibhlungu lento imizwisa ubhlungu ngoba kokuqala manje yena ushade nomuntu ongamboni njengomuntu wesifazane and esoza ambone ethila azashona engamboni njengomuntu wesifazane so yena manje ngoba kuyinkinga lento yomnikelo bazalwane inkinga ngike ngakhuluma ngathi mina ingceku akezizame ukuthola izinto ezizoyingenisela imali ngoba kuze kubanjwe umuntu ebanjwe ngomnikelo ubanjwa kanjani umuntu ngomnikelo ngoba kuthiwa unikela uthokoza ene manje akungabibikho umuntu ozothiwa ngoba yena ezizweni kaNkuluNkulu khona wanikela ngokusenhlizweni yakhe so manje mangabe ibandla nemishado yabantu izomiswa imiswe ukuthi ngoba uyabona njengamanje siyakhuluma la kuzoba nama comment azosihlaba kuzoba nama comment abhlungu aphuma kuba abazalwane abaphila yona leyo mpilo leyo umuntu une choice okuyiphilela impilo yakhe mina ngisho kanjalo une choice umuntu okuyiphilela impilo yakhe ayikhethela impilo yakhe ayiphilayo kodwa ke musa wena manje ngicabanga ukuthi is time now webaya abazalwane abagcina uNkulunkulu ebasizile ekuthenini labazalwane abaphila leyo mpilo nabo abamukeleke ebandleni maye semukelekile ebandleni mina ngicabanga ukuthi once wamukele ebandleni uyakhonza uyanikela uyamazi uphila lempilo muvumele phela phinda shade ke ngendlela yakhe afuna ukushada ngayo ngoba phela acceptile kuleli ba musumshadisa nomuntu owazi kahle ukuthi wrong ngoba really lento ishoyo leli point liphuzi baningi abomamfundisi nabo babumfundisi ababhekene nalenkinga and lenkinga ekulula ukuthi sheshe ibonakala ngoba lo muntu uzofika as my friend afike endlini ene wena uzoba islima la endlini ene ngiyazi ukuthi yazi into mayibhekene nawe kuba yazi fana ingane yakho mayikhulelo bishop kuba nzima ukuyibona ukuthi ikhulele so wena mawusuka ubhekene nesimo kuba nzima ukusibona ukuthi lesimo sibhe it's time now abafundisi nabaphathi bebandla abaphathi beimfihlakalo if uyamvumela umzalwane ephilo lunye uhlobo olwaziyo ngiyacela abazalwane emshadiseni ngendlela leyo ngoba vele senimvumela ukuthi akakhonze la endlini angithi uvumelekile vele umthetho uyamvumela ukuthi akekho umuntu one right yokustop umuntu ngoba futhi akekho umuntu one right yokwehlulela omunye umuntu kodwa ke musumshadisa nomuntu omazi kahle ukuthi ngempela uqondile umshadise nomuntu omazi ukuthi lo muntu uyiphilela impilo yakhe lo mshado ngesikhathi ushadisa izingane uthi zizovelaphi ngoba lo muntu phela akeze ukulala nalo muntu ene njengoba nomzalwane ezeyikhipha lento abantu besifazane bayahlala einkingeni zabo ungathola ukuthi sineminyaka lenkinga so ke bishop wena uyithini le ndaba yazi engakusho lana kumlaleli ukuthi ngicela kusho lento lena ngiyazi maybe amanye ama-Bible scholars ngahle singavumelani nawo namanye amabandla kodwa ngicela ukuveza lokho afishanyana ukuthi mina ngikholelwa ukuthi akusiyo yonke imishado uNkulunkulu ayihlanganisile yes kuMateyu chapter 19 uJesu usho kahle uthi lokhu kuhlanganiswa uNkulunkulu ngehlukanisa umuntu akathi noma yini kuhlanganisiwe uNkulunkulu kuhlanganisile ngiyathemba sizwana akathi noma yini noma imuphi umshado ohlanganiswayo noNkulunkulu sohlanganisile
uthi lokhu uNkulunkulu akuhlanganisile akungahlonisa umunye umuntu akathi yonke lento abantu abayihlanganisayo sekuzothiwa uNkulunkulu uhlanganisile. That's the point number 1. And then in number 2, So usaselapho Bishop uchaza ukuthi lo njobe complainer njengamanje ngenze ukuthi akusikho okuhlanganiswa uNkulunkulu. uyabona woman of God ngokwendlela ngiunderstanda ngayo le ndaba le. Ubrother lo or ubaba lo akanawo ama feelings umuntu osifazana. Yes. Mama bengijaja ngendlela right. Yes. Akanawo ama feelings umuntu osifazana. Ngeshwa lo mama lo songenile and unotice ukuthi lo myeni lo akanawo ama feelings umuntu osifazana and ngangitshelwa ngangizwa and number 1 ulala nabantu besilisa futhi akathi umuntu wesilisa nabanye abantu besilisa uthi ngirepotile lento kumfundisi kwathiwa no ayinyathelwe phansi ngoba wenza 1 2 3 4 5 ngicabanga ukuthi number 1 mangabe lelo bandla lelo I'm sorry angiqondile ukulimaza umfundisi nebandla lakhe kodwa ngicela ukukhuluma nje na mangabe lelo bandla lelo kukhona ophethe loyo mfundisi loyo ayidlulele lapha indaba mabe ilungiseki ayihambe iye kuma local pastors bazama ukudila nalento lena. Ngiyezwa umama makathi mangicabanga ukuphuma lana ngicabangela lomnyeni wami and futhi nokuthi abantu bazothina. Iqiniso lithi ngendlela mina ngijaja ngayo angicabanga ukuthi lo baba angalimala kakhulu ngoba vela kanawo ama feelings ngawe. Kodwa mhlawumbe idignity yakhe uthi no kungavela ukuthi uthanda abanye abantu besilisa. Angazi why kulela bandla lela bangayisothi leyo ngoba kube bekukhoneka kube bekuthoneka kufair kodwa kulo mama cha mama khululeka usiphilela impilo yakho. Kusho ukuthi Bishop emabandleni la akusahlonishwa uNkulunkulu ukuhlonishwa abantu. Uyabona lana impela inyangithi no Akasasathu. Okay mangizothi ngokubuKristu mabe ngifuna ukubeka ngqo ngokubuKristu cha ayivumelekanga lento eyenzeka lapha ayinabo uNkulunkulu ayivumelekanga so ke ngicabanga lo mama lo ushaywa ivesi uthi no uNkulunkulu akuhlanganisile akungahlonisa umuntu cha we mama ayikabi. Ake siphinde futhi ngikubuze ngiyaxolisa nje ngokumbuza nami ngicela ukubuza ngoba uyivulile lekhe. Kanti Bishop la ibandleni niyayibheka iminikelo ukuthi le mikhulu le mincane ningithanda ebandleni ngoba nginikela kakhulu. Ithini into omnikelo ngoba vele mangathi uyabheka manje ku social media really ingakho manje ukuthola ukuthi kunenkinga eyenzeke ebandleni bese kuthiwa it's a business place. Kuthiwa yenzeke kusho ukuthi ngempela na indawo kaNkulunkulu isi business place because phela manje kusho ukuthi leli lo mfundi lo muntu ophila lempilo I client lebandla. Angazi noma I'm wrong. Useyiclient phela. Iclient ilento uthi umthetho it's always right. So nasebandleni sesimthatha njenge client umzalwane onikelayo always right ekungamele aphunyuke ebandleni. Hayi. Angibeke ngokusobala ukuthi kukhona izinto ezenzakalayo in the body of Christ ekade ngafanelanga zenzeke. Maybe zidalwe ukusaba abantu okudlula ukusaba uNkulunkulu or compromiser or yizo indaba zezimali zikhona lezo zinto lezo kodwa ziyakwazi ukulungisiswa. Yazi mawudamana uhamba noNkulunkulu kwesinye isikhathi kukhona enye into ongasabi ukuyisho ebandleni lakho but I-guest ingasabi ukuyisho. You understand? Especially mabuzo imema ungasho ukuthi kune problem yeso uNkulunkulu akasabi ukuthi no mawuthula wena vusa amatshe. So ke ezinye zezinto momfundisi kungenzeka lapha nalapha mhlawumbe usithothe uya compromiser but remember kwi-body of Christ uNkulunkulu unendlela yokulungisa owakhe umzimba. La isuke ihluphe khona yilapho khona uthothi nokulelo bandla lelo bavala baze bangifunda ukumema amanye amagesi or ezinye zezinciko
or abanye abaprofeti ngoba bazoyibamba lento ngokuhamba kwesikhathi ukuthi hayi man lana kushaya amanzi la and futhi bavele bayikhulume noma kunjalo kodwa noma ungakufihla nje bashilo mama ungamfihla umntwana kodwa uzohamba vele same apply nakuloko ungawufihla amanye amaqiniso kodwa uzohamba avele so kungcono umuntu asidecide yena ukuthi uyayamkela lento noma akayamkeli lento mina ngokwebandla enkulu bazalwane siyabahlonipha abafowethu abangama gay nabo dadewethu abangama lesbian kodwa angikho kwi level yokubashadisa angikho kwi level ukuthi ibandla liko approve lokho siyazi ngokwe government kufanele asikuphiki lokho ngizama ukuthi nakubandlululwa umuntu kodwa kukhona abanye ama department esingangeni kuwo kodwa imnikelo yabo nayithatha it's because of ngizothini okay kulo mnikelo ngize lana kulo mnikelo ikaSomnye umnikelo ungathathwa ibandla ungamnikela uNkulunkulu lokho uzokuthola ivina ngoKhayini uKhayini ukunikela kwakhe does not mean uNkulunkulu awamkela umnikelo so ke kukhona iminikelo eyamkelekile ebandleni but kungachazi uNkulunkulu uyayamkela iminikelo so ke ilapha ekufundiseni lapho khona uzothi umuntu a decide yena ukuthi neke noma hayi cha okuthi ke angingakwenzi ukuthi ngoba mhlawumbe angakabe umuntu so even hayi kuKhayini kuphela nakwabanye nje neBhayibhelini ukuthi no zikhona izinto eBhayibhelini ozothola ukuthi noma uNkulunkulu nakayamke umnikelo sekukhuluma ngomnikelo mhlawumbe uNkulunkulu akawamkele lo mnikelo loyo kodwa loyo muntu loyo uyamkeleka khona sema not iminikelo kuphela even nasemithandazweni khona eminye imithandazo umuntu angayithandaza uNkulunkulu angawamkeli loyo mthandazo loyo kodwa hayi ngoba uNkulunkulu amzonda umuntu kodwa na into embilana engafanele ngiyenze into esho umama lana ukuthi is unfair ukuthi neke abefundisi bazithole siba kwi level lapho khona seba bribe khona ngeminikelo maqedwe kube kulimala omunye umuntu lokho cha akufanelanga kube njalo in the body of Christ empeleni lena mangabe kube kuthiwene ke iphathwa ngendlela eright bengathiwa no number 1 kwayena ubaba lo udinga help ngoba according to indlela ekubhalwe ngayo lana ulala nabafana hayi umfana that means ke baningi abantu alala nabo so ke lena siyidinga ukuthi kungenani mhlambe kungenele nama social worker nendaba ethile just ukuthi abefundisi bakulelo bandla bafuna kuyinyathela kodwa ngiyakholwa ukuthi bakhona nabanye abafana abakhalayo ngaye nobaba lona ngoba phela lo mama ushadiwe kodwa labafana lala nabakabashadanga uyandasena ngamagama uyabayuza or indlela afila ngayo so ke definitely mina kube kuya ngami mama idlulise kwabanye abaphethe ubaba le ndaba leni ebandleni inares idlulise kwabanye bo bishop balelo bandla lelo mabayilungi kuma local pastors forum kodwa ubusushilo bishop ukuthi kunezinto ezinyathelwayo yeah khona umama nje bengikhuluma naye nayo phethe ibandla othe abazalwane bafike bobabili kuyena wagcina esethi abayothandaza ngoba esaba ukukhuluma iqiniso ya kule kuthandaza ngicafuna uchaza lana khona into eshilo lo mama lana uthi no ngangithi uzoshintsha zihlobo akekho umuntu ozoshintsha umuntu akwazi ukumshintsha that's the point umuntu ushintsha uNkulunkulu and secondly ezinye zezinto zidemonic or zinama spirit behind and when uzothende ulwa impi kule level okuyo kanti idinga any grace higher than that noma ungayilwa uziyofa Nkosi yami ungayilwa uziyofa lento ifana noma empini zangaphandle umuntu oyisecurity ukwi department ethile umuntu oyiphoyisa kwi department ethile isotha kwi department ethile angeke ngilindele isecurity ukuthi neke liyolwa impi liwa amasotsha so ezinye zezimpi spiritual in such way maybe igrace ethile idemand ukuthi no yazi nikudingeka abantu abathila abangakwazi ukudila nalesimo leso so ngoba mhlawumbe lo baba lo mabe vele baningi abafana salala nabo maybe lo baba so dinga ideliverance kukhona kuba ilento leyo uqondene kunatural kodwa kunye no sekunama spirit behind you understand uJesu usho amanye amagama kuma Matthew chapter 16 no chapter 13 uthi uJesu umhlanyelo wahlanyela imbewu enhle kwalalwa ebusuku kwavuka sekunokhulu abafundi bayabuza inkosi kwenzakalani lana uthi uJesu nithema nisalele ebusuku
wafika i-enemy yayiplanta lento ngoba enye yezimo ezinjengalezi ziplantwe i-enemy and iziplant enemy To destroy abazalwane. to destroy abazalwane, you understand, even to destroy kwesikhathi the enemy sense yena umzali. For example, ngenze example, umzali ukhulelwe, umzali ufuna umntwana entombazana and ukhulelwe umntwana omfana, ubhizi yazi mina bengamfuni umfana bengifuna intombazana, that message iyafika la. Remember, ngezwi lakho ungaphilisa, ngezwi lakho ungabulala. So lo mntwana sesela kusibelethe uyezwa vele ukuthi hayi kahle kahle mina ngathi angamkelekanga noma intombazana kuthiwa kufuneka umfana la ekhaya ngathi angamkelekanga. So la uma message lawo wena wakhuluma ukukhulelwe lo mntwana still njengesiqalekiso kulo mntwana loyo. So ezinye zezinto spiritual akaqamba manga aliqamba manga izwi lenkosi kodwa ngeizwi liphethe ukuphila, izwi futhi liphethe ukufa. So ke kumuntu okhulelwe noma ngayithandi legend ethile yomntwana amkhulelwe yona, please yamkela kusase eli, yekela ukukhuluma amanye amazwi athile ngoba awazi damage ayenza kulo mntwana lo omthwele ngaleso sikhathi leso. Kusho ukuthi Bishop lento ibuyela emuva ngesikhathi uzalabantwana uqala ukuthanda omunye ungamthandi. Yep. Nasebandleni lento Ikhona. ikhona yokuthi ugcina uthanda omunye umzalwane. Yes, kuyiqiniso ukuthi kunabazalwane abalovayo enkonzweni, Yep. kunabazalwane obathembayo, Yep. nabantwana kuba kanjalo. Kunalomntwana omaziyo ukuthi she's always or he always there Yep. for ama-parent akhe. Yep, Mayethi yep. umzali gijima. I remember nje kunomntwana obuthi mawuthi uyamthuma, I remember ngithuma omunye umntwana ekhaya ngithi mina awungibilisela amanzi etiye, awungibilisela amanzi ngoba sengiyasaba ukulongicela itiye, hayi ngoba uthanda ukuyodlala. Wawabilisa vele amanzi wahamba ngahlala ngalinda itiye ngathi mina kanti liphi itiye, wathi ubuthi angibilisa amanzi. Kodwa ukhona umntwana omaziyo ukuthi mangithebelisa amanzi uyazi ukuthi ngifuna itiye, uyazi ukuthi ngifuna itiye. So uthando lwakho nefocus yakho igcina isikulowo mntwana ngoba lowo mntwana is always there for you as a parent. Indaba kalo ka Esau ku Jacob. Yes. Uyandasena ngoba lo uJacob nkosami no uJacob Isaac uthanda uEsau ngoba Esau uyazingela uletha ukudla lokho kuphethanda ubaba. Umama yena ngapho sandela nkosami uJacob and bangamathwini laba abantu labo. And so ngizakule point. That's why yenza corruption ngo Kusho ukuthi mfundisi singabazalwane kubalekile ukuthembeka kuNkulunkulu. Ngoba phela angeke uvele uyothembeka kuNkulunkulu ungaqala ngathembeka phambi komfundisi ukuthi ngempela singabazalwane siyadinga ukwenza kahle enkosi endlini kaNkulunkulu. Khona nje umuntu umfundisi avele ngiyacabanga naye nasemsebenzini kuye ukuthi mawugeza kuvela umphathi ukuthi lo mphathi uyangihlupha engathi ngiyenaye. Kuba khona cishe nakini kokuthi noma ngabe kuthiwa ngivilapha kanjani enkonzweni kodwa ngeke ngivilaphe ngiphoxe laba bazalwane, ngiphoxe noNkulunkulu. So kubalekile ukuthembeka endlini kaNkulunkulu nokwenza izinto endlini kaNkulunkulu. Kodwa ke singabazalwane siyadinga ukukhuluma iqiniso. Khona nje enye comment ethe yazi mama bona bangakushaya ngendlela abakushaya ngayo njengoba sewukhulume kangaka kodwa khona ulibekile iqiniso. Injalo nasendlini kaNkulunkulu kunabafundi sesingabathandi namhlanje ngoba basitshela amaqiniso. Wena njalo uyenkonzweni uyahlabeka. Njalo wena uyahlabeka enkonzweni. Kade bakhuluma ngami. Ufuna bakhulume ngezitulo na? Vele izwi likaNkulunkulu. Ufuna bakhulume ngezitulo. Mele ikhuluma lithiwa lehli lingawenzi umsebenzi. So wena mangabe uNkulunkulu ukhuluma nawe and awushintshi leso yabona nje izwi likaNkulunkulu mawuqala ulifunda upreparele ukuthi wena uyoshumayela liqale lisebenze kuwe. Uthi noma usushumayela ushumayele uze ukuthi kodwa lento engiyikhulumayo idla nami ngoba nama ngiyiphi. Inkembe isiyanhlangothi zombili. Isika ngale isike nangapha. And you cannot say wena angizukushumayela ngale ngoba ihlaba mina. So if wenza kanjalo kusho ukuthi akusi right. Yingakho ngithi mina mama ngangena emlomeni mashosomo yabona le point esho ipowerful ngendlela emangalisayo. Uyabona mawufuna ukukholwa ukuthi iBhayibheli libhalwe uNkulunkulu izwi likaNkulunkulu aya uma ufuna ukholwa iBhayibheli izwi likaNkulunkulu angeze example uDavid katanye ngazawabhala ama-weak point wakhe kube bekunguye esi-king ofuna ukubhala kade angabhala le ndaba ezinhle ngaye aziyekele lezi aboBhathisheba aziyekele lezi abantwana bakhe bamgijimisa bafuna ukubulalana kade angaziyekela lezo even noSathane
katanya savuma ukuthi kubhalo ukuthi hey uJesu wena wakutrapa eloke esiphambanweni and wathi yamlinga uJesu wakuhlula so yila ubona khona noma izwi lenkosi kwesinye isikhathi ngizothini njengomzalwane njengomntwana kaNkulunkulu njengomfundisi njengomuntu osindisiwe no matter lishaya lento yenzayo makuthiwa lidlulise noma lishaya lento yenzayo emfethu yeah ngisese weak maybe ngisaphuza kuthiwa ishaya makuthiwa ishaya ngisese weak ngisagossip makuthiwa khuluma ngayo nkosami ngoba akuthiwa khuluma ngayo ngoba so perfect kuyo khuluma ngayo ngoba uNkulunkulu uthende ukukhuluma ngayo ubukulungisa from people bengathi bukade unenye umbuzo babantu mangibheka sikhavile njoba siloku sikhuluma eminye imibuzo because imibuzo beyilana yileyo and uwodwa engicabanga ukuthi umbuzo awuphendulekanga lana engicabanga ukuthi ube khona owomunye ubaba othi ingane omama bagcina sebefuna isondlo esingaphezulu uthothi ingane uyayondla kodwa umama khambise enkantolo ayokondlisa ingane ngayiphendula ke ngathi mina you keep the record bazalwane ayikho uyabona nje mawukhuluma nge-Department of Justice ukhuluma nge-department ekhipha ama-record ezothi mfundisi ayifani nakaNkulunkulu weBhayibheli kuthiwa izolo lakho uNkulunkulu akalikholi yingakho uthola umuntu kuthiwa uboshiwe kugcine sekuvuka amacala akudala it's because of i-record is very much important mawondla ingane yakho keep the record keep the record namhlanje sinanamafoni siyakhona ukuthi ama-app sebenzisa i-app yingakho nanoma ungasekho wena bewondla ingane wrong umthetho uyakuvumela ukuthi leyo ngane uqhubeka uyondle ngoba le ngane idepende once wondla umuntu for 6 months waletha iproof yokuthi ubumonde so kubalekile and futhi ngamtshela lo baba ngathi mina kuyafana nigcine nani nibarobha abantwana ukubondla ngoba niza nezikolode ecourt eziningi ngiyenza lokhu ingane mayenzeni ke mayihlala efridge apha until wena uqeda izikolodo zakho uyabona nje into ebalekile ukuthi ngempela imbewu yakho uyihlukumeza kangakanani if ingane yakho uzoyondlela kini nivumelane nabazali uyondlelekini ingane njengoba ngisho ngithi mina nganikezwe ingane ngayinikezwa nje inyanga eyodwa ngathi sengiyibuyisela kugogo wathi awuyithandi yini lengane ngikunikeze ebona impatho akekho umzali ongeka kunika ingane yakho uyiphethe kahle and akekho umuntu wesifazana ongacomplaina yes ngiyazi ukuthi siba nejealousy yokuthi useshada ubani abomama bonke abazeli ingane abake bayeke ukucabangela bona bacabangela izingane nobaba bake bacabangela izingane zabo nathi thina abantu besifazane ake sicabangela izingane okwethu sekuphelile manje once wazala umntwana okwakho kuphelile sekumele kuvuke komntwana ake sicabangele nabantwana yabo nje mina ngeke ngibe nenkinga ukuthi ngikhuliswe kahle ekhaya labantu ngaba nenhlanhla okukhulisela emshadweni usazalelwe emshadweni so ke ngempela and what I've noticed lezi ingane engazalelwe emshadweni yizona ezivele zifane nabazali bazo kuthi lezi ezishadelwe ezasemshadweni yabona nje mina angifuni ukukhuluma kakhulu kodwa ngiyi-experienceile leyo ukuthi ingane ngempela mina nje I've noticed ukuthi nginawo mina ama-siblings wami angaphandle aze ashare date of birth nobaba wami 5 May bonke kodwa okukhomba ukuthi uNkulunkulu ngempela leya seed uyayibusisa seed yangaphandle hayi ukuthi akayibusisi neyangaphakathi and futhi asithi beze ngaphandle ngoba uthi kuzobusisa labo bangakeza asithi hayi abantu benza ngaphandle no asikhuluma lapho sikhuluma ngabasekwenzakela already Bishop la sikhuluma ngokuthi si really la abantwana khona omunye esithiwa ngiphendulile wathi njengoba ngikhuluma kanjena ngibhebhethelisa ukuthi abo baba bachithe mangithi ukuchitha kusinto engakukhipha emshadweni uma wena ufuna ukuhlala
uwazi ukuthi umyeni wakho uyacheat uyayidecidela wena phela into esikhuluma la i-decision yakho thina siyakusiza i-decision yakho ukuthi mina mangabe wena uthemba ukuthi umyeni wakho akacheat it's okay kusho ukuthi it's okay akacheat kodwa ke musukuphendula imibuzo engaqondene nawe if wena wakho umyeni akacheat mina engikulwelayo ngilwela ukuthi mangabe sikhuluma ngokuthi kuyacheatwa asikhulumi la ngabantu ngabazalwane bodwa sikhuluma ngokuthi i-cheating ikhona khona into esingeke siyibalekele webazalwane nina nifuna kube ngazuthi izinto azinjalo zikhona i-cheating ikhona kodwa mina ngichaza ukuthi esecheatile wamshiya nawe uzothandana nomuntu onomuntu wakhe yila uzoyifila khona ipain yokuthi ngamlahla umuntu oimportant ngoba lo muntu uzokutshela senginesikhathi unkosikazi wami okanye se-girlfriend yami yaziwa yazi ngikhumbuza okunye nje na indaba ngeke ngayizwa kudala kuthiwa just imagine uyekela umuntu wakho ngoba eshitha uyothatha omunye oyekeliwe ngoba eshithile lo uyekelile uyekela lo wakho uthe uyangishithela lona okay uyothatha ochithile la olahlile yes uyothatha olahliwe ngoba eshithile uthi uma noxolela lona ke ngoba isimple isigebengu sakho singcolo kunesigebengu ongasazi isigebengu sakho singcolo kunesigebengu ongasazi so unikeza lo omunye cha uyakwazi ukumnikeza uthando ebelahlwe eshithile lo awufuna even nokumxolela kuthiwa mana ake sixoxeni ake sixoxeni mhlambe ungakwazi ukumxolela lona mabe vele alifuna uxolo yazi seselana khona kulama question lawa khona ngikufundile yes omunye olama questions futhi ngifuna uku-advise mhlambe abanye abomama nabo sesibethu in the Lord ukuthi uNkulunkulu akuvulele ithuba please improve yourself as a woman please improve yourself avoid ukunika kakhulu kubaba ngoba lokho ngahle ukulimaze nalapho khona bokade ungakwazi ukuthi kungalimali khona so makukhoneka nje please ningabomama ningabosesi umshado awungakwenzi ungasasi improve hayi ngoba sengishadile angisafune ukuqala ibusiness angisafune ukufunda angisafune ukusebenza konke ngibheka ubaba no so wise wife sikhulumile bishop leyo sathi neyinceku khona labantu abathi babiziwe bavele nje bangafuni ukusebenza bangafuni nje ukusebenza improve yourself ibahluphe ngicela unginike u50 rand ngicela unginike u200 rand ngicela asisho ukuthi ukucela kubalekile kubalekile kodwa nje mawuyindoda zama ukwenza ngize ngayenza iexample ngoST umuntu athubiziwe yikho ke lokhu ugcina manje usune client ngoba ubiziwe usebenza wena awuzenzeli into yingakho ugcina usuna client endlini kaNkulunkulu ngoba wena ubiziwe awufuni ukusebenza owakho umndeni uzowondla ngani umndeni wakho isikhathi samanje asifani nesinye isikhathi ubaba ekhaya umama awuzuloku umtshela ukuthi ibandla linikelanga ibandla liwenzanga uwani ibandla lingolela ungaqapheli I'm sorry kusho lokho kodwa ukuthi maba uqapheli uyogcina sothwele women of God ngiyakutshela impela hayi uyogcina sothwele ngiyakutshela impela hayi uyogcina why ngoba phela manje iyakhenga and makudabana ikudonsa so le mali idonsa uhlane nabanye abathi hayi cha ikhona indlela ukuthi ungadepend nakulabo bazalwane bangathi yenza njengoPaul ube ne-tent making you understand yenza kunyonga kwenza iqelini no bavela bathi no you know what twala so ke kunga-avoid lokho as a man of God and nawe ungumama ungak-avoid ukuthi udabana inceke kubaba mabuzo-improve yourself must improve yourself kwesinye isikhathi ungagcina soba ulo mama olapha ku-book of Proverbs chapter 31 or ubo Abigail le incwadini zabo makhosi nakubahluleli no look this woman of God or look this woman you see business lady and so on so ngizama ukuchaza please bo sister after soshadile qhubeka usimprove usebenze umnandi akusilicala uthe nawe man of God uthe uNtwenhle
imfundo Yeah. ekhuluma ngemfundo ukuthi Yeah. le ayilahlani le ayidivusani Yeah. le ayinika miss call angeke kwe ayikuchitheli imfundo ayikuchitheli so sikulesimo ngenxa yokuthi abantu bafuna yabona nje umnikelo umuntu understand umnikelo ukuthi umenzelani unikele ethokozile because I know ukuthi menginikela vele uNkulunkulu ngivulela amafasteni ezulu kodwa kusiba bonke abazalwana bameshoda bangena enkonzweni aba understand i-offering and ukuyenzeka uNkulunkulu akunika izimvu ngempela ezingenalutho ezingenalutho sakuyimanje kuzogcina usuthwele ngenxa yokuthi ufuna and abanye abazalwane aba understand ukuthi mangithikipha okweshumi uNkulunkulu ungenzelani ngokweshumi ukufika nje zonke izinto esitolo zisemananini aphansi yebo uyaqoqela sothanga nebusetha zingathi ngakhona iprofeto ubabona ngeimali ezithile sekwenziwa ama tricks ke angiqondile ukulwa kodwa ngizama ukhathona ezinye zezinto lapho khona sekugcina mhlambe sekuthono uzombona ngemali eso izo zona lezi zinto lezi yizo eziholele kuleyo mkhuba loyo uthi neyazini kugcina sekwenziwa lokho ezinkonzweni nasemakhaya gcina sekwenziwa ezinye zezinto bomama nathi singabefundisi nabavayili nalabo abasozoba bomama in future nalabo abasozoba befundisi there is nothing wrong ukuimprove there is nothing wrong ziranele nokurana lelo business lakho noma ubaba kungathi uhola malini inkosi yami noma kungathi uhola izumbulo zemali awungavela uncike kuye Nkosi yami nawe contribute ngamandla ongacontribute ngawo futhi mangabe kusakunikeza imali awungadidedle zi-improve I'm telling you angeke uzisole kulesikhathi samanje impela kufanele ukuthi abazalwane nabomama basi-improve ngendlela emangalisayo ngenxa isikhathi sethu sesifike ngasekugcineni Bishop Lami siyambonga uNkulunkulu ngawe nawe mama siyabonga kakhulu maybe nje 30 seconds and then bese ushiyela ekutheni abantu bakuxhuma kanjani kubantu abafuna ukuxhumana nawe abantu abafuna ukuxhumana nami kuma social network wonke ngiyatholakala ngingunozipho Mthembu Mabhukata Omile Guda uzongithola kanjalo inamba yami bayayazi ngiyishile 060 716-7246. Yes. Thank you so much. Bishop, yes, abantu bakuthola kanjani kwabadinga kwabafisa ukuxhumana nawe? Okay, no siyabonga kakhulu. Mina ngatholakala nje na ku cellphone 083 355 4835. Okay. Siyabonga mina of course. Siyabonga ST uNkulunkulu asigcinele wena nje ngaso sonke isikhathi. Ngiyazi ukuthi sizodutshulwa ngakho konke lokade sihleli kukho ama comment kukho konke but we are willing to answer ama questions and asinankinga futhi na negative ayasikhulisa. Thank you so much. Thank you so much. Bafowethu siyabonga kakhulu emakhaya. Maybe now you have your own topic. Ofisa ukuthi ngelinye ilanga ngathi ngake idiscusseke la ungayishiya nje lapho uyibhale and then so sesikwazi ukuthi sibone ukuthi iyakhulumeka yini. Engixoleleke namhlanje ngibanjwe iflu kabi but ke umsebenzi uyaqhubeka. That is why ngiyasuka bengizama ukuthi ngizama ukwehlisa iflu kancane ningixolela lapha emakhaya. Ingakho bethe awulali ST siyabonga. Khona icomment ethe hayi ST anilali. Hayi angazi noma ngoba bebona mina bavele bathi hayi ST hayi awulali siyabonga. Bayazi phela uphumula kukho. Usuka nakude kangaka siyabonga and ngempela ukuthola abantu becela iminikelo becela ini. Really we need ukuthi siyenze offering yakho because really umsebenzi kaNkulunkulu lona mina bengingasho nje ngithi emakhaya ake sizameni ukunikela abazalwane because uST akabhekanga ibandla lakhe kuphela khona umuntu okethi ngicela nginikele esho ebhekise ebandleni lakhe uST urisha bonke abantu yonke area yempilo yomuntu uyayithinta so nje mina bengicela nje ukuthi sinikele cellphone number yakhe which is Capitec Bank sinikele nami ngifila nje ukuthi bazalwane othintekayo ake sinikeleni ngoba lo msebenzi owethu sonke usithinta sonke if you can go and
ngi-check ama-comment really ST siyambonga uNkulunkulu ngawe engazi ukuthi uNkulunkulu angakuvulela amafasitela ezulu uvele nje mina ngeke ngiyibuze nje ukuthi usuke ePitoli uzalana ngempela ipetrol malini wenze kanjani ufike kanjani because when I look at even okwenzakalayo ngibone engazi ukuthi nje is too little but siyambonga uNkulunkulu ngawe thank you so much Thank you so much. Bafowethu siyabonga. awungithumanga futhi Yeah, no. Siyabonga kakhulu bafowethu uNkulunkulu angicela nibusise sibonane kwi-episode yethu elandelayo. God bless you. Amen. Thank you, Jesus. Siyabonga.